Sibhekivane ngendlela ebheke ezigodlweni, amadolobha anqamula kubhekwe ezigodlweni awahlanzeke, ngoba kuza yonke inhlobo yabantu abaqhamuka ezindaweni ezahlukene emhlabeni wonke jikelele. Futhi ke lento engiyishoyo, engikucelayo, lezi zinto zingaqoqwa ziyimali. Ngifisa niqonde kahle lokho. Niyabona le plastic, leli bhodlela leli, leli plastic, this plastic bottle liyimali leli le plastic. Maqoqiwe nje kwasuka kuma recyclings, ibhizinisi lelo. Kunokuba iy'ngane zethu zihambe ziyocosha ukudla, ziyofuna ukudla emigqonyeni. Wayengadalelwa umuntu omnyama ukuba adle emigqonyeni, kwakhomba ukukhubazeka mayitholakala lowo muntu edla emigqonyeni. Inina-ke makhosi akhona phakathi kwethu namuhla, ngithi ithemba lami, ithemba lami liseki likini ekuqinisekiseni ukuthi amasiko ethu nobuthina akushabalali. Nina ningubo yami, ihawu lami, ngakho hlasela nina uhlasela mina uqobo. Ngoyihlo abavikela lezi ngalo, akufanele nibe namahloni ukuyivikela. Ekwenzeni kwenu njalo, yazini ukuthi niyobe nimele oyihlo abama nesihlalo kwaze kwaba sekugcineni, njengoba kade kukhulunywa ngaphambi kwami. Ngicela sibambisane ekuvikeleni amasiko ethu, osekusobala ukuthi kunamanketshane awazingelayo. Asibambisane ukuvikela ulimi lwethu, okusobala ukuthi kunezinhloso zokuthi lubhujiswe. Asibambisane sivikele ubukhosi. Akuyona imfihlo ukuthi kukhona idlanzana elifuna ukubuthena. Kuyinsizwa neyintombi eyikhona lapha. Ngithi isikhathi senu fanele nazi ukuthi nanizalwa zinsizwa ezafela ubukhosi nezwe, zivikela izwe lazo nobukhosi bazo. Ngakho ningavumi ukudlala abanye abafana nabafazi bakweminye imizi namantombazana kweminye imizi. Ningavumi ukudlalwe ngani Zulu, kusho kini nonke. Ningaphendulwa iminqolo ezweni lenu. Ibani ngabavikeli besihlalo ukuze izwe nesizwe kungafi ngesenu nesethu isikhathi. Kubalulekile-ke ukuthi asikwenze konke okwethu okuqondileyo. Umlando sokhuluma ngawo kuze kuthini, sikhunjuzwa ukuthi kufanele senze njani nokuthi omkhokho okhokho bethu babenze njani. Kepha ke silungise thina isimo njengamanje, sibone ukuthi sihlela kanjani impilo yethu kabusha. uNkulunkulu anibusise. Leyo mbiko ke bengiyilethele nina ukuthi ngemuva kohlelo lwangonyaka odlule, njengamanje kuhambe kwahamba kwafika la, senizwile umntwana echaza, senizwile futhi engikubongele ukuthi uKhuzeni nohulumeni awuholayo bavumelana ukuba kube khona ukubambisana, njengoba ngike ngakubeka lapha nePhalamende ukuthi ngaphandle kokubambisana singeke saya ndawo. Namanje ngizogcizelela lokho ukuthi eyinhlakeni konke singaba seyinhlokwaneni zeyindlela, kodwa okusalayo sonke singamaZulu. uNkulunkulu anibusise, ngiyabonga. Wena wenjovu. Wena wenjovu. Ayeke. Inhlohla. Enkundleni ophapha ekhanda kamenza indaba lalo muntu ememeza engathi yakhalwa lila uthi igula lajama lichithekile lachithwa engqwele endala ngiyakitsho amalandela unesibindi buthelezi ngokhuthazalela ebumntakandaba bemthoba emcofulela bethi uzwe lithini ngeke abuse bethi akubankosi kanti bamchoma futhi empepho ngiyakitsho amalandela usodidasi kwayencalandaba edide imibala uma phikelela wensizwa ophilela amadoda kwaZulu ayesephelele ngamandla uma phokophela ongayinsizwa ebesidikilikana engabende bezinkwe nengonyama kogijima engandla ndebo ngaluvivi kadoda umnonhlahla ngani mandebele sanoguqa ndelile engingalabona izinyana ngelesilo sikandaba ohlamba izandla ngamakhanda amadoda watshona umhlabanela bewagcwala ifula azokufula zokana esinye somkhuze esinye sothukela nani magunda nahlala ezikhotsheni nongoma gijima ngadlela zonke niyobekela abangakezwa nithi likhuleza lanyelela silifanisa nendlovu emnyama ngesobhalula izoshisa zikhotha ezakwanongoma inkoyo encane abantu abekhwele phezu kwento egazini batho noyisemkhulu sithanda uyahlola kanti bona abahlolayo intule bajengodongo obheka uzulu ivukuzane kanti abevunguza ubusuku yayisibona umama wasemadebeleni ubhejane odlabakayise phuma kesiqimntanda bakade bekuvalela khalozile ngeke agabela kayiningananga nezoyise bathi bayazeluleza boziphelela ezinqulwini kanti yakhinde mntakandaba ize yashawukoste epitori kwazamaza emisibothe indlovele bathi bamhlophe abelungu umguthu bovobheka endlunkulu nongoma yehlanyukanyuka indlukulu ngebhasi lematimati kasazi lelethuka lethuka babeyoginqa ithupha epitori bendaba ngeke kubuso kwakaqinqa ah sala wasikome sengoyiviyo uze enhloko ethathwe zibawu sukaduso umntamndaba ngiyagulelwa woflathela bombula bhitlika khuluma isiluthwethe kumabhulu kwasonto ubhuta nokhwashakwasha bathi sekelezo ngomntanda kubikhipha amakhala kayisaluswa ngwana sesaluswa indlondlo ngiyakithwa kethe omthandayo umthululu kovuthwe engenala ngokothayiza nhlokombane evuka uma engentaba uvuka udla amadoda umlando lwebhotho uzocijila umagogo ushayiza ququ ibe qhatha umathanga etshitshizo lomaswabhulo kwamgilijema yashini wayiqhatha ngesinqe sabongele thole idloko lendlunkulu sihlangu simagqapha sinamanxeba sigudle ivuna ngiyesaba umntakandaba umbiza ngegama umuntu abankulu angakazi inkosi lela ngiyakithena lena eshawude ngoshampion ngumahlanziphandaba umthetho kajama ohlamile wasekela endlunkulu kodwa ushiye umveleli kweliphesheya mzaco osikhoma mangwane usejamile mamaphesheya sisiza usiqoqele nkulu kandaba into ithanda ithanda edide izinsuku namhlo kandaba kubuya kubuya phesheya uzwi lonke nendlunkulu bebhenga kusasa inkosi ifike ngayizolo indebe yathonga utolakho wamhlophe abelungu ovula imigoqo ibivale ngamadoda amabili ibivale okuthusi lomhlophe no-jj bush ofika kwamhlophe abelungu izulu labhulumlelwa ngamaso bamekuvule ngamahlahla ube seyangqongqoke amagenqa.